Hi there, Sanmonani Moreni. Welcome to Face Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Nakho abantu bethi hayibo Izingane Zesthembu kungenzeka ukuthi sezireplace Uthando Nes'thembu. Hayibo useason 7 lobo sibhekile phela ukuthi bayabuya. Ngibe ngalenzi lelo phutha lelo. Akwazi. Iphutha elikhulu kabi lelo. Ukuthi bengafike bes invite useason 1 sihambe sesifike season 6. Manje ke thina sesifuna ukubona usuku olukhulu likaMangwabe, umembeso kaMangwabe, uMangwabe ekhwishiza naye nje kungayi. Futhi nje ngathi ngangabamema ke umayeni nomaceli ngiyayidlalela. Kodwa phela vele mina ngindlela engibona ngayo nendlela futhi engiunderstanda ngayo. Angazi ukuthi omunye unkosikazi emshadweni omunye unkosikazi ngosuku lomcimbi ngiyabona ukuthi umshado impilo ukuthi sewushadile uyaqhubeka akusiyo i-event leyo. Kusengisho lapha ke kwi-event enkulu noma sister wives uyaphi omunye ngoba nje abahambe beyodansa bekhululeke abanikazi bomcimbi nomunye akayihlalele laphayana like umenye emshadweni ka-husband wakho. Hayi, ngiyasibona sona isithembu ngiyazi bayachaza abantu ukuthi angisiboni isidingo futhi ke akukho nalapho esengifunde khona ukuthi isiZulu sisho nje akukho ukuthi nje sekungenzeka ukuthi mhlawumbe obaba ke nomalume bayathanda ukuthi hayibo ukuze sikhombise i-unity akabe khona umamkhulu o awabe khona namanye amakhosikazi sizojabula sonke. Wathi mfuke lolu suku alibajabulisi kodwa bayamukele le decision, bayamukele le mpilo kodwa lolu suku ngoba phela manje akuba abantu ababili abathi yebo ngiyamthanda ngizomphatha kahle kanjani konke lokho. Yikho-ke ngithi nje uMangwabe engabamini ngoba vele bazobe bengajabule. Iqiniso lelo ukuthi vele inhliziyo khona la izothinteka khona. Hawu, kanti manje sekwenziwa ngathi isithembu siyayicishwa imizwa, siyawucisha umuzwa. Hhayi, siyakhohliswa manje ngoba nabanye babecasukile nje becasukile ukuthi umacele nomayeni bathi abayi ngale kamakhumalo. Lapho mina bethi abayi nga-understand ukuthi hhayi vele khona why bezoyobuka umseleku eshada ngoba lesi sithembiso usenze nefamily kamakhumalo nabazali yibo kufanele bebone egcizelela amazwi akhe. Amakhosikazi azomwelkhama esefika ekhaya ukuthi-ke hhayi-ke la ekhaya-ke nawo amabhuda amakhulu, la ekhaya-ke kubekwa lana-ke kubekwe lana sekusekhaya kamseleku. Yikho nje ngathi mina social media shuthi ngicabanga ngendlela engafani nalaba bathi bekufanele baye ngoba naye wabahambela. Sekukhulunywa ngamabhizinisi, ngeke uhlanganise iy'ndaba zemali ney'ndaba ezithinta inyongo ney'nkomo nabantu abadala nemisamo yakweminye imizi. Akufani ngoba ibhizinisi kuyahanjwa, bengahamba beyosapothana benze ibhizinisi, bengasapothana benze ibhizinisi lomndeni ngoba lifaka imali ekhaya labo bonke. Kodwa manje izethembiso ezenziwe umseleku as uhusband ezenza kumndeni wakakhumalo nguye kufanele egcizelele lawo mazwi ukuthi ngizomvikela konke lokho. Yikho-ke mina ngabuka ngathi kodwa akukho wrong ukuthi banqabile, hhayi ukuthi ngoba ngithatha iside. Ngathi akukho wrong ukuthi bengayi ngoba vele emcimbini uyele ukuyojabula. Uma inhliziyo yakho ithi kulo mcimbi vele uzokuthinta ngendlela engafani ngoba umnikazi womcimbi okubani okumseleku umthinta ngendlela ejabulisayo ngoba kufezeka amanye amaphupho akhe noma uya-achieve yena. Kodwa manje unkosikazi omunye umeni ekutheni ngisaphothe umyeni uphoqelani ukuthi ayocula amaculo laphaya azobuya agudle yena lapha esigcawini sekucula amaculo amgudlayo. Mase becula amaculo amgudlayo usethule sekuyakhulunywa futhi ngaye kuthiwa nimbonile ukuthi ubethule-ke umamkhulu noma yini ubethule. Yileyo nto leyo engangiyibuka-ke noma ngiyibuka kwi-story. Sibuyele-ke kule esikhulunywa ku-social media ukuthi akukwazi ukuthi izingane zireplace Uthando Nes'thembu. Nami ngithi akukwazi shem, akukwazi. Thina sifuna ukubona uMangwabe laphaya eshaya ezakhe iy'ngubo. Umembeso senifuna ukubona. Ngifuna ukubona futhi nokuthi uzobamema yini umayeni nomaceli ngoba phela umngani wakho uMakhumalo ngeke uMakhumalo akudingi ukuthi eze mmeme ngoba usisi wakhe umngani wakhe.
umayeni-ke nomacele uzobamema yini? Nanokuthi-ke yini nje eyokwenzeka kumembeso kaMangwabe, sifuna ukubona. Hayi bengadlali-ke ngathi bethi basinikeza iy'ngane bengasasikhombisa umembeso kaMangwabe. Asiyivumi-ke leyo nto, hayi bo. Hawu, ngiyazi phela ukuthi kuyisinqumo sabo ukuthi bazofika bezosikhombisa ukuthi isithembu sinje. Bangashiyi-ke phakathi singabonanga. Sesabona umacele umshado wakhe, ngiwubonile futhi nowamayeni, siwubonile umembeso wamakhumalo obuku-season 6, season 7 umembeso waMangwabe. Hawu, futhi bengabuya yini ku-season 7 bengabuyi nawo umembeso? Kube ukuthi basixoxela ukuthini manje? Bazofuna ukusitshela ukuthi uMpumelelo usehlala eGolden nolapha. Hhayi, guys. Ningangikholwa mina-ke enye izinto engiyishoyo nginisanganela lapha. Uthando Nes'thembu liyabuya ngo-season 7. Ngabona kwenye ividiyo yamakhumalo ayenzile. Angisakhumbuli kwathi kunini bembuza-ke. Kwakuyi-live video washo ukuthi Uthando Nes'thembu liyabuya. Ngezwa-ke noMpumelelo esethi yena akekho kuThando Nes'thembu kodwa i-show iyaqhubeka. Hhayi-ke ababuyi sizobona uNesi bandla ngosuku lakho olukhulu. Mina-ke ngiyabonga i-support, siyaqhubeka senze u-season 2. Bye yo.